Ngibona nginamukele khona la kwi-Prof Daily Channel enilethela zonke izindaba eziphuma phambili. UThukuthele uyaveva umangcobo wozalo. Isilomo somlingisi wozalo ine-lockdown uDon Thandeka King uSithukuthele siyaveva ngenxa yenyanga okuthiwa izibize ngaye ezinkundleni zokuxhumana ngenhloso yokuqola abantu. Echaza uDon olingisa indawo kaMangcobo kuzalo uthe uthuke kwaphela nasozwaneni ngesikhathi uzakwabo emthumelela i-screenshot se-WhatsApp esinesithombe sakhe kodwa kusetshenziswe enye inombolo. Lesi simemezelo sibhalwe kanje: sawubona, igama lami ngiwuDon Thandeka King umangcobo kuzalo. Mina ngingumelaphi wendabuko ngisiza abantu ukubahlanganisa namadlozi abo. uDon uthe le nyanga mbumbulu ihamba ithembisa abantu ukuthi izobafaka kuzalo bese ibafuna imali. Okokuqala mina ngitholele umuntu umsebenzi kuzalo, angisayiphathi yokubafuna imali. Kuzalo kunemigudu elandelayo uma kuqasha abalingisi, futhi akuyona i-SABC eqasha abalingisi kodwa i-Stained Glass eyenza lowo msebenzi. Mina angihlangene nje nokukhokhisa abantu. Uthe uyaziqhelanisa kakhulu nalobu bugebengu benziwa yile nyanga mbumbulu. Uthi uyazi futhi ukuthi abantu bazogcina sebeyenya kwamashonisa befuna imali ngoba bezitshela ukuthi bazokhokhela yena, kanti cha akusiyena, umuntu nje lo ozenza yena umangcobo. So guys, niqaphela kakhulu-ke umuntu angenze ngazi ukuthi umangcobo ngigcine sekhokhelwa imali guys. So I'm out. Ngiyabonga ukubuka ividiyo. Bye.